Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYisebene Ndodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise. Ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa sifunde encwadini kaHezekiya umprofete. Isahluko se-12 ivesi yama-21 kuze kube ama-28. Isho njalo inkosi uNkulunkulu ithi, uma umuntu omubi esezisola ayeke zonke izono zakhe azenzileyo, agcine imithetho yami, enza okungumthetho nokulungileyo, ngempela uyakuphila akayikufa. Anginakumkhumbula futhi ngamkhumbuzi zonke izono azenzileyo, kodwa ngenxa yokulunga akwenzile uyakuphila. Kanti ngiyafisa yini ukufa kwesoni, kusho inkosi uNkulunkulu? Angithi ngifuna ukuba siphenduke endleleni yaso embi siphile na? Kepha uma olungileyo eshiya indlela yakhe yokulunga, enze zonke izono ezenyanyekayo ezenziwa ngobubi, uyakuphila yini na? Zonke izenzo ezilungile azenzile azisenakukhunjulwa ngenxa yokuhlubuka kwakhe okubi, nangenxa yezono azenzile uyakufa nokufa. Bese nithi indlela yenkosi ayilungile. Akuyizo yini izindlela zenu ezingalungileyo na? Ngoba uma olungileyo echezuka endleleni yakhe yokulunga, enza okubi, uyakufa nokufa, afe ngenxa yezono azenzileyo. Kepha nxa omubi ephenduka ebubini abenzileyo, ahambe ngomthetho nangokulunga, lowo uyakusindisa umphefumulo wakhe, uyakuphila nokuphila. Ngokuba esebonile washiya zonke izono azenzileyo, ngempela uyakuphila akayikufa. Khona mase kuculwe kanje into yayiculwe emaRomeni ithi, lawo mazwi kaNkulunkulu ayiqiniso, masiwavume, masiwakholwe, masiyokudla nenkosi. Oh, yayazi yamnandi into eshiwo uNkulunkulu. Uma omubi esola ayeke zonke izono zakhe, agcine imithetho yami, uyakuphila nokuphila. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami, uma befuna ubuso bami, bephenduka beza kimina, athi bheka ngiyakuzwa, ngisezulwini ngibenzela umusa. Hey, kodwa sifunani ngempela enkosini? Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka, khona inkonzo ejulile, inkonzo yempenduko.
Sho njalo namhlanje uHezekiya sinika amazwi empenduko ukuthi sewenzeni nani kodwa ekugcineni uNkulunkulu ufuna impenduko kuthina. Yabona khona isigaba esibalekile empilweni la ngithi khona Nkosi sengikwenze konke. Hayi ngiyahluleka. Nkosi sengizame konke. Kodwa akumina lo. Khona inkonzo yokwehlela ngezansi. Khona inkonzo yokuyilahla enkosini. Khona inkonzo yokuthi Nkosi ngiyakudinga, Nkosi ngiyakucela. Nkosi ngiyacela, ngiyanxusa. Thina namhlanje umntaka Maria omubi meyiphenduka. Uthi akuphila nokuphila. Uthi zonke izona zenza uthi angisakuyikhumbula, uthi ngiyoyikhohlwa endakekho oyovusa lezo zono zakhe. Ngokunjalo nomubi uyosindiswa ngokuphenduka kwakhe. Athi kodwa futhi nomuhle uma eke washintsha wenza kubi nokulichilo wasuke enkonzweni yakhe, uthi uyakufa nokufa, ngeke ngisakukhumbula okuhla kwenzile. Ngisabe ngithi mina singadideki sesibadala. Simpunga manje ethandwa zami, simpunga. Singadideki. Nothi ekugugeni kwethu. Asikwazi ukudideka njengeingane ezincane ezike zadideka zadidisana. No, asikwazi. Yabona khona izinto empilweni la ezithi mazenziwa noma kuthiwa uyafisa noma uyathanda bese uthi hayi ngeke ungangididisi mntanami ekugugeni kwami. Hayi. Mhlawumbe kube lento wayixoxa ngalesa sikhathi. Mhlawumbe ngangohlala nawe ngiyenze ngijabulele kodwa not much. Hayibo uyazini ukuthi abanye bethu emakhaya sebebizwa ngomkhulu nangokhulu nangogogo. Uyazini ukuthi sekunezinto esingasakwazi thina ukuhlanganyela nazo. Sabantwana bakaNkulunkulu nje. Sathengwa ngegazi, sahlukaniswa. Khona inkonzo esingasahlali kuyona, khona izinto esingasasondelani nazo. Hayi. Sothuka umoya ongcwele. Khona izinto umoya ocwebileyo othi angisahlanganyeli nazo. Athi sengimdala emhlabeni, haleluya, namabanga amaseyabalwa, athangaze ngimubone okaJehova esenqotshiwe. Khona izinto uyazi, khona isigaba empilweni la umoya ocwebileyo akumele ukutshela ukuthi awusafanele ukuhlala la. Khona izinto umoya ocwebileyo akumele ukutshela ukuthi awusafanele ukuba la. Hayi, awusafanele. Akuyona yakho lenkonzo. Khona indawo awusakwazi. Umuzi umuntu ethi umoya ocwebileyo uyanqaba. Angikwazi ukwenza lokho. Hayi ngoba ehlakaniphile. Kodwa umoya kaNkulunkulu athi bheka, athi ngiyakuvusa izinto eziyaxoxa. Athi izwi likaNkulunkulu lingamadoda asiqondisayo endleleni. Khona izinto umoya ocwebileyo okumele usitshele ukuthi hayi awusakwazi ukwenza ukuthi. Sho njalo namhlanje
uthi kodwa mephenduka uyakusiza umphefumulo wakhe, kodwa mengaphenduki uyakuba ukudla kwenkemba nokulahlwa kwaphakade. Khona inkonzo ekumele sibalekele kuyona, khona inkonzo ekumele sifune. Indlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.